bazalwane ngisho kuphi isayini yokuthi udlulile ekufeni kwesibili ukungamukelwa kahle abantu uzuyinduka amakhwapha ukuthi Nkosi yami ngenzeni vele kwenzakalani ngami alibonge ukuthi kwenzakalani vele ngami ngenzeni isayini yokuthi udlulile ekufeni kwani bazalwane kwesibili asisayi ekufeni kwani bazalwane kwesibili haleluya ngibingela abazalwane umama uMboweni umama uSithole amen abanye abazalwane bagijimile bayakhona emncwabeni abanye basemsebenzini bazalwane abanye babanjwe imikhuhlane haleluya kodwa sikhona thina ngicela sibonge kuNkulunkulu moya engcwele ngokuba khona amen ngicela ukugijima ishumayele ngezwi laNkulunkulu incwadi kaIsaiah 35 verse 8 alibonge iwundlu haleluya Kalabeni manzi ngqongqoshe wezulu wena phila unikalabeni manzi ngqongqoshe kuphila phila incwadi kaIsaiah 35 verse 8 hallelujah ngicela ongifundelayo engifundele uverse 8 hallelujah kuphela glory to God incwadi kaIsaiah 35 iverse 8 yebo kuyakuba khona umenzo nendlela ekuthiwa indlela yobungcwele engcolileyo ongcolileyo akayikuhamba ngayo kepha iyakuba ngeyabantu bakhe abahamba ngayo noma beziwula abayikuduka kuyo ngicela ukhulele haleluya hamashuka bosi baba wesikhuluma ngalo moyo ongcwele baba kubelona longo saboluzwile moyo ongcwele wenza umsebenzi ngale egameni likaJesu waseNazaretha amen amen ngicela ukuphuthumele ke mama Ngobese kulo 10 minutes osele izenzo 14 verse 22 alibonge iwundlu izenzo 14 verse 22 egameni likaJesu amen thank you Jesus hallelujah incwadi yezenzo 14 verse 22 amen ufundeka kanje bangcwele yebo 14 verse 22 uthi baqinisa imiphefumulo yabafundi imiphefumulo iyaqiniswa bazalwane umphefumulo umuntu uhamba udangale ingakho uDavide ethi kungani udangale umphefumulo wami umphefumulo umuntu uhambe wenza bazalwane udangaliswa izinto ahlangabezana nazo umphefumulo womuntu uyaqiniswa wabaqinisa wathini ke baqinisa imiphefumulo yabafundi yebo bebaluleka ukuba bene ekukholweni bethi simele ukungena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko eziningi alibonge igama lenkosi bazalwane ngifuna ukukhuluma ngendlela igama elithi indlela kwenziwani kuyo bazalwane kuyahlala noma kuyahanjwa uma ngabe kuthiwa kunendlela kusho ukuthi ngamanye amagama kunendlela ebizwa ngokuthiwa uhambo haleluya indlela iuhambo kusho ukuthi kuyahanjwa haleluya kwenziwa njani bazalwane ethi umhlabeni siyahamba ngokukholwa siyalizwa izwi lakhe umelusi siyamazi kulendlela yokukholwa kuyoba khona indlela lendlela iyobizwa ngokuthiwa indlela yobungcwele indlela yamazalwane indlela yobungcwele lendlela iyobizwa ngokuthiwa eyabantu bakhe uma usindiswa ungena endleleni yani yobungcwele lithi zikaNkulunkulu ke bazalwane ke lendlela lena iphakeme ihighway kuyoba khona indlela ephakeme sabendlela nenzani bazalwane ingakho mangabe bethi abazalwane umzalwane uwile ngaqala ngabuza uNkulunkulu ukuthi isho ukuthini lento yokuthi umuntu uwile uNkulunkulu wayiphula lendlela iphakeme uyabona bazalwane amafulawa aseduze
kwakuhanjwa kule ndlela awukwazi nokuphatha ngisho iphepha, awukwazi ngisho nokubamba ngisho usekhasi, anikwazi ukuhamba nibe babili, kuhanjwa ngolayini incane ingcingo, kuvuka iphepho la phansi kunabantu phansi abakhalayo bayaxovana abagqokile bayamemeza bayaxovana baningi. Thina esikule ndlela ephakeme kuvuka isifungufungu sisho ukusponsa nathi phansi laphaya. Kwakuba nezinsika esasibambelela kuzo bazalwane siqhubeke nohambo. Haleluya. Ngamanye amagama bazalwane lisho ukuthini? Isho ukuthi bazalwane le ndlela kukhona la izosambisa khona, ezosifikisa khona. Anibonga igama lenkosi. Ngizokhuthaza abazalwane, ngizoqinisa imphefumulo yabazalwane ukuthi asiqineni le ndlela bazalwane ineyinhlupheko. Lezi inhlupheko bazalwane ezayo le ndlela uKristu wahlupheka esishiyela umfuziselo ukuze sazi ukuthi nathi sizodlula enhluphekweni. Haleluya. Le ndlela ke bazalwane lithi zaNkulunkulu nibusisiwe uma nizingelwa, nibusisiwe uma niqanjelwa amanga, nibusisiwe uma abantu behlekisa ngani ngoba ninomvuzo omkhulu. Haleluya. Angase ke bazalwane kuyekwenze njani abantu bakhe baqambela amanga nje uthi finca manje shuthi sibusiso awusifuni. Nizwa nibusisiwe uma benizingela, uma kukhona umuntu okuzingelayo nje ngempela ubona ukuthi kazi ngafunani kubani uthiwe sona sibusiso ke leso ke. Alibonge ukuthi Haleluya. uma kukhona abantu abaqambela amanga isibusiso ke leso. Nibusisiwe uma benithuka beniqambela amanga. Kule ndlela siyathuka, kuyendlela siqanjelwa amanga, kule ndlela siyazingelwa. Kodwa lokho kusebenzana kube okuhle, kube isibusiso. Haleluya. Amen. Lithi ke bazalwane lezi zinto zazibale ukuthi sazi bazalwane ukuthi uma singafuni ukuhlangabezana nezinhlupheko zale ndlela kusho ukuthi umvuzo wethu muncane. Uma ungafuni ukuhlangabezana nezilingo umvuzo wakho ungakanani? Mncane. Uma ngabe lithi uma benithuka umvuzo ungakanani? Mkhulu. Amen. Sibona ke bazalwane uKristu eshawa ethukwa waze wabulawa wabekezela kwaze kwaba sekufeni. So ke bazalwane ukukholwa inkosi uJesu kubiza ukuthi sazi ukuthi bazalwane sibheke ezulwini. Amen. Sihamba ngendlela ephakeme, indlela encane. Ukukholwa ke bazalwane ngifuna ningizwe kahle kuhlukana igaba eziningi ukukholwa. Kukhona abakholwa ngoba befuna ukungcatshwa. Kukhona nje bathi mina yazi ingcatshwana kahle kulela bandla awuthi ngiyekhona. Khona abakholela ukungcatshwa, abafuna ukungcatshwa. Kukhona abanye abakholwa ngoba befuna ukuba baqashe bangabonakali ukuthi kunezinto eziphi abazenzayo. Khuluma ngokukholwa, ngithi sikhuluma ngendlela abazalwane. Haleluya. Kule ndlela khona abakholwayo ngoba bekholela ukuthi ngifuna ukungcatshwa kahle nje bahlabelela kahle, hayi ukuthi bafuna ngezulwini. Funa ukukholwa ukuze lingabonakali ukuthi impilo ibe isigalo. Amen bazalwane. Alibonge ivangeli. Amen. Kukhona abakholwa ngoba belandela umfundisi. Kwezinye indawo abantu bakholwa ngoba belandela umfundisi, belandela imangaliso azenzayo. Kukhona abanye abalandela ngoba na umndeni yabo nayo ikhonza kulelo bandla. Kodwa ayi ukuthi indlela eya ezulwini. Kukhona futhi abefundisi abashumayela ukuthandwa abantu nabafuna udumo. Siphila ezinsukwini lapho abafundisi abanye bashumayela ukuthi sifuna besithanda abantu. Ngoba sifuna ukuthandwa abantu soshumayela amavesi athandwa abantu. Manje umuntu ekukhomba ethi wena ngibona umcebo kuwe. Ngibona umcebo kuwe. Engakutsheli lutho ngendaba yakho noNkulunkulu. Ngibona umcebo kuwe. Ngathi ukhona isipho naso wena ufuna ukuthi ethandwe abantu. Abafundisi abakholela udumo abasekho kuleyo ndlela bazalwane. Kukhona abanye abathanda ukuthi babe ngabafundisi kodwa bengabizwanga uNkulunkulu. Haleluya. Ababizwanga uJesu
bakhonzela nje ukuthola imali. Kunabafundisi abanye abangasekho kulendlela kaJesu abakhonzela ukufuna inibazalwane imali. Amen bazalwane. Uma ke bazane kuvuka iziphi zendlela bayashintsha labafundisi. Beshintsha ngokusheshsha bathatha indlela ezifishane uthola ukuthi benza nemhlatshelo ebusuku. Nithi umfundisi usindisiwe kanti wenza imisebenzi ebusuku. Bazalwane usindisiwe imisebenzi ngokusayenza. Ngiyangizwa bathandekayo. Uma ususindisiwe imisebenzi ngokusenzani? Uma mfana noma uzobona kahle time kahle uhlakaniphe. Uthe uJesu sihlakaniphe njengeinyoka sibe mnene njengamajuba. Mawubona ekhaya ukuthi kwenza umsebenzi uhlatshiwe awunadabu lapha hamba mntwana hamba mntase uyothenga nawe isigaxa senyama engaka. Ukaphike mpinga uyithenga uyibilise nje nosula khona indaba bazokhipha nedombolo lapho. Bilisa ubeke eceleni mabe setha udlengane le ukuthi imisando okuhlatshwa ingikhiphisa ngesisu. Amen. Abesadla ukudla kwemhlatshelo bazalwane. Kunabafundisi ke othola ukuthi bayayenza imhlatshelo abanye baze bahamba inyanga ebusuku. Why bazalwane sebephumile endleleni encane eyisekuphileni. Bazalwane kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzophuma enkonzweni ushele uyi umfundisi. Cabanga wena uzofuna uNkulunkulu umfundisi sebona intombi. Ngoba lapho uyahlabela uyamemeza. Abasekho endleleni enjani bazalwane encane. Abanye bazalwane abazinzile ekukholweni. Ake sisho sonke sithi ukuzinza ekukholweni. Bakhonza uNkulunkulu baqonjeme kanje. Bakhonza uNkulunkulu banjani bazalwane? Athi ndiyabona umuntu oqonjeme mathiwa on your marks get set ready go. Usukelinde ukuthi uzogijima. Kunohlobo labantu abakhonza uNkulunkulu beqonjeme ekukholweni. Balinde bakufika ilingo babaleke babuyele kuSathane. Umbona umzali ukuthi umzali akafuni ukuhlala ehlane nje. Hlala lapho nje kuhlala. Khona bayifakaza ukuthi ufuna ukuhlala ube yivila. Ethi hlala ube yini? Umzali nekhonza eqonjeme kanje. Ulinde ukuthi bakuvuka iziphi zikaSathane ngoba uSathane ukhona bazalwane. Umlingi uzolinga. Uyangena kuwo wonke amabandla. Nala iKing Jesus uyangena. Nakwezinye indawo uyangena. So abazalwane abakhonza uNkulunkulu beqonjeme kanje uthi uSathane bevusa isifungufungu bavele bahlakazeke. Amen. Babaleke babuyele kuye uSathane. Jesus awuthi angisoze ngahlukana nomthanda kangaka. Angisoze ngabuyela kuSathane ngegama lika Jesu. Abaye bakhonza ngoba izinto zihamba kahle. Mamzalwane izinto zihamba kahle noma uzokuhlabelela kwakhe ukuthi hayi imambane kinemali. Hallelujah. Nisho ukufakaza hallelujah. Maye izinto zikhonza umbona ukuthi wazi wajabula ngoba izinto zihamba kahle. Maye izinto zihamba kabi hayi buyele emuva mina. Hayi ikho lento. Lento ikhona. Lento njani bazalwane? Ikhona lento bazalwane. Hallelujah. Iyaphila. Alibonga igama leNkosi. Lapha labazalwane uphakuma kuvuka ubunzima bayamthuka uNkulunkulu. Bamthuka uNkulunkulu. Khona abanye abathi nje hawu kodwa usakholelwani besho kimi. Bethi ukholelwani ngoba ufelwa kangaka. Alibonga ivangeli. Kwakukhona nabanye bethi eKing Jesus iyafiwa. Hawu kahleni bakithi. eKing Jesus kufe bani umfundisi kuphela osafela. Imina kuphela bazalwane ngisafela ngithi. Imina abakhona bazalwane. Ngiyakho bambone bakhona abantu bagcwele. Kodwa manje umfundisi kuphela osalingwa ngokufelwa njengo Job. NoJob kwamfikela ngithi bazalwane. So akhomzalwane esesimngwabile okwamanje. Kwafa umfundisi ngoba la khona kulingwa umama umfu. Kwafa umfana kamama umfundisi ngoba kulingwa umama umfu. Akufiwa la ekhaya. Awutshela emakhatha akufiwe King Jesus. Hallelujah. Lithi ke ipha izwi laNkulunkulu ke ophawuli babambelele babaqinisa ukuthi babambelele ekukholweni. Babusisiwe abazobambelela ekukholweni kuze kube sekugcineni. Singayibazalele kufeni, singabuyeli kuphi? Emuva.
emuva kuSathane. Sengiyavala. Hallelujah. Lento kabazana isukuthini? Isukuthi mangabe sisuke kulendlela enkulu, kulendlela ephakeme, sibheke phansi eHades, sibheke kuphi bazalwane? Khona iparadise, khona ihigh. Laba ke laba othi buye sangobeni, sithi abakini abangasekho bayakhala. EHades indawo njani? Yakhala lapha emgodini. Alibonge igama lenkosi. Abehle lapha ku highway bashona phansi eHades, kuyakhalwa eHades, akuhlekwa. Ingakho njalo izangoma sithi bathukuthele. Bayakhala futhi bathuku futhi bakufla. Hawu kuyakhalwa. Kuthukuthele. Uflathelele. Akekho umuntu omunye ngoba kunosizi kuyakhala. Alibonge ivangeli. So labazali lapha ya eHades indawo ebuhlungu bazalwane. Uma uya phansi ulokhu uye phansi udu. Why bazalwane? Ngoba usukile wangalalela icebo likaNkulunkulu. Haleluya. Bazalwane ngicela ukuyimisa la lenkonzo ngenxa yomncwabo. Amen. Sicaba ngumuso sayo siphakame sonke. Sika